Washa kok. Yebo. Sanibonani ma-comrades. Amandla Awethu. Amandla. Ngiyabingelela igama lami nguSibusiso ngwakamdlalose. Ngomunye wabantu abanikezwe ithuba lokuthi babe abaholi bomkhonto wesizwe la KwaZulu Natal for isikhashana sesiyofika okhethweni. Nami mina ngiyideployed ukuthi ngisithunywa sala othukela ukuthi kuyoze kudlule ukhetho ngithunywe nje ukuthi ama programs ala othukela ngiwa-attend nezikhalo ezikhona la uthukela ngibe yindlebe ekwazi ukulalela futhi edlulisele esigungwini lesi engihona kusona kuyi-province. Kuyathokozisa ukuthi sifike la sithole khona ukuthi ama-corporates azohlaba isoyi emzini kuthiwe kaMakhulu. Ama-corporates ngoba ezohlaba isoyi okuyinkinga esibhekene nayo so angicanga sonke futhi ngoba akekho umuntu ongenazi ongasazi isimo sosizi la qhama ngakhona. Sekungaba kunje phela kuleso sikhashana siyaziba siphume sambe senze sikwenzayo. Kusihlaba umxhwele ukuthi inhlangano yethu ikwazi ukucinga abantu bathola abaneyinkinga zangempela ngani ngoba okushuthi nanoma isiwanikeziwe amandla izokwazi futhi iqhubeke ibacinga abantu benzele ijustice. Ngiyakusho njalo. Kuthiwa-ke ubulungu benhlangano yezepolitiki ubaleke ngokuthi ngaphandle kokuthi izizibe semandleni kuthiwa kumele udile nama-bread and butter issues futhi iy'nkinga ezihlupha abantu every day njenge-shelter nje iy'nkinga ezihlupha abantu each and every single day because siyazi ukuthi abantu abakutholanga ukuxhaseka from uhulumeni okhona or nohulumeni ababa khona abasizakalanga bonke. So kuya kube kuhle ukuthi uma kuba khona umuntu okhungathwe isimo esikanje sokuthi khona inkinga ezinkulu njengalezi kokabhekane nazo inhlangano izilungise lezo nkinga and siyathembisa ukuthi njengenhlangano yomkhonto wesizwe abazongena nabo bayobophezelwa ekuqhubekeni noma ekudiliveni intuthuko njengoba kusenzeka namanje. Ezinye inkinga siyazazi ke izindawo ezikanje nami ngomuntu wasemakhaya kungahle kwenzeka ukuthi kuneyinkinga zamanzi nani kodwa sincenxa umphakathi ukuthi ungabe usubheke ngazo ukuthi mhlambe izinto ukusiza abantu kanje basizwa ngoba kuzukhetho kade kwaqala nakwezinye indawo kuke kwenzeka endaweni yaseHerigwane khona izindle zakhiwa unobhala jikelele womkhonto wesizwe phansi ezayihendwa over nakwamanye futhi ama-region kuyenzeka ukuthi umkhonto wesizwe wakhela abantu izindlu ngokubona nanoku-identify ukuthi la isimo abahleli ngaphansi kwaso asisihle kakhulu futhi njengoba kubandanga kanje kuyashaqisa ukuthi kusenabantu bakithi abaphila ngaphansi kwesimo leso sibhekene naso. So njengoba sila sihamba nje sihambela zonke lezi ndawo sihambe sincenxa abantu ukuthi ababhalisele ukuvota ababhalisile sibakhumbuza ukuthi kuyenzeka kube ukuthi mhlambe wawubhalisa kwenye indawo kodwa usukwenye uyakwazi futhi ukuthi ukushintshe wenze i-voting district yakho ibe la ukhona. Okunye futhi nenamba yakho mawukuthi yashintsha kwa-IEC uyi-update ukuze i-IEC mayifuna ucommunicate nawe ukwazi ucommunicate nawe. So-ke ngizoba mfishane ngamagama kepha sijabulela nje ukuthi sibone ama-comrade akwazi ukuthi athe yenze lo door to door aba-identify abantu abaney'nkinga emphakathini enazama indlela yokuthi basizakale. Siyathemba ukuthi lama-programs akanje azoqhubeka kuyoze kube angazi ukuthi kuyoze kube nini ngoba iy'nkinga ayipheli. Kepha siyathemba ukuthi umkhonto wesizwe uzobanakela kanje abantu nabangenayo abasazojoyina emkhontweni nabo kumele bakwazi ukuthi kubalulekile ukuthi sibheke especially abantu abadala. Kungcono inkinga mayisabheke thina siseyabantu abasha ngoba senanamandla ukuthi siyisebenzele but kubantu abadala sekumele kube yithina sibanakekela ngoba basinakekela basikhulisa. Ngalawo mazwi ngoba sengigoqa comrades themba ukuthi ukwakhiwa kala ekhaya kuzophuthuma njengoba ama-comrades ethembisa ukuthi iyi-4 zoshaya ugogo sesendlini sifisa ugogo mayiyovota aphume endlini lakhe umnyango amakhaza lawa futhi makuthi amanzi awekho ama-comrades sicela zama ukuthi kube nendlela yokuthi asizakala hayi ukuthi ugogo kuphela endaweni nabanye abantu abanenkinga ba-identify-ke. Ngicabanga ukuthi into ebalulekile ukuthi ey'ndaweni zonke esihlala kuzona thina as ama-members omkhonto njengoba ama-door to door siyabashaya nalangaphandle kwa-door to door
ama-issues siyawazi. Ngicabanga ukuthi before siyongena or so-asuma umasipala, fanele sibe ne-process yoku-identifya zonke inkinga, si-create something njenge-database. So that sothi masiqala sesinomasipala, kulula ukwazi ukuthi lapha endaweni ewukuthi sinenkinga ewukuthi siyi-trace iy'nkinga zethu ukuze sokwazi uku-tracker i-service delivery. Ngalawo mazwi ngicela ukuthi ngivale-ke comrades umsebenzi sihlabe isoyi bese siqhubeka. Amandla awethu. Ngiyabonga futhi kakhulu kabi. Angisolele umlomo ukuthi ngabe uphi inhliziyo uyavula abangivuleni. Ngiyabonga abantu aba mengathi umsebenzi wenu enwenzayo ungaqhubeka njalo njalo. Kuthi nabanye lokho nikwenza la ekhaya lomzi wami nabo abanye benzele. uNkulunkulu anandisela ukukholo nokuthemba nokuthanda. Ngiyabonga abantu aba. Viva Mkhonto, viva! Comrades!